Hey, Nangaluzuzu, welcome to the other TV, another episode of Young Cholam, another day, another banger, another hot one, another family king one. Dr. M. Hey, sentumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Hawu sesiphine sabuya. Surprise lo. Surprise lo ngiphathele yona. Uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzithandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. kahle. Yasina ni athi ngiyaya. Ayo, Nangaluzuzu, welcome to Tiaza TV, another episode of Young Cholam, another day, another banger, another hot one. Nkosi yami. Kamla bafethu nguvusana aka Mavuthela. Bangibiza ngo Dr. V elinye lamagama. Kodwa ahambe ngedwa. Ngiphethe udokotela. Sinidumele. Sinibingelele. Sinamukele siyiDwaza TV. Sesibuyile futhi singodokotela abani? Othando iDwaza Hospital. Inhliziyo nengqondo. Ngasho ukuthi ngama therapist bese ama psychologist. Yebo. Sikho konke bese Yebo. Bafowethu lapha emakhaya okuncane nje okuyi message ukuthi ninakekele lelo uphupho lelo lakho nalo sebenza phekwalo uliphushe wenza iplani mhlawumbe ngelinye ilanga sazi uNkulunkulu mhlawumbe wela ngakuwe yonke into ihambe kahle ungagive up malilahla ithemba yiba nefaith ngaphakathi ukuthi izinto izolunga Yebo. Bafethu ke nalazi udaba nalazi. Yebo, hey Nkosi yami iba nefaith. Ifaith ayibe nawe ube nefaith. Nibe ndawonye nefaith ningashiyani. Ngoba yona shiyana. Ngoba nashiyana. Hey Nkosi yami. Ayibona bosulahla ifaith. Wathi nje na life vele singiprophi. Kanti ifaith futhi iyahlupha ngoba yiyo efuna lokho ikuhlukumeza isingilahle. Ithi glass. So lapho nawe kumele ube strong. Kumele ube strong kakhulu ngayilahle. Wevuza mawuyilahla uzoba umthwalo kabani. Ngayilahle. Awucabange usugive up empilweni. So ukuthi ubani ozoba umthwalo wakho. Ubani ozokuthwala because emhlabeni umuntu kumele ayithwale. Wena omele uvuke ekseni uyithwale every day. Nanokuthi nje bafethu enye into ebalekile whatever ucabangayo umqondweni wakho lapha ekhaya mhlawumbe uhlezi uyacabanga ukuthi ucabanga ukwenza ini ufuna ukuvula ibusiness ufuna ukwenza ini ungabuki ukuthi ungacabanga izinto ezikude thatha lokho kuseduze uqale wenze lento ofuna ukuyenza ngoba uma lokho ubuka okude ngeke uze uyenze uzobona ngathi uzoyithola kanjani into kanje uzoyithola kanjani into kanje qala ngalokho nakho uzokuthatha ukubeke lapha so mnandi impilo ke leyo impilo iyaqhubeka ngiyangithola ngakhulumisa umuntu ose right empilweni nami ngineyinkinga ibalekile ukuthi sikhulume because asikhulumi ngento wena futhi thina singayenzi one thing I know is that we don't give up like no matter whatever that is happening that iyona into engiproud ngayo ukuthi asigive up noma kuthiwa impilo sinokha kanjani noma kuthiwa inkinga ingakanani noma kuthiwa kwenzakalani but siyavuka zama ukubona ukuthi singaphutshuka ngomuntu ebalekile thola imbobo yokuphutshuka ngoba sotshela labafowethu laba nje ukuthi abaphutshuka nawo ngoba nayi inkinga isikhona phakathi kwabo abaphutshuke nawe khala lapho ubona nisuqhakekile awukhona ufinyelela kuyidwasa phutshuka bafowethu cela nisondele nizositshela ukuthi kwenzakalani nivele niphutshuke kahle igama lanamhlanje usukwini uphutshuka great face unanje na phutshukani madoda phutshukani ngena ngafana ndawo ahamba ngale face ngoba umude yabo uza ngapha manje zolokhu ngibuka kanje wena yabo manje sihamba ngolayini ngivale ngami la egcineni great face asimnandi nambani kamla nguvuse Mavusana aka Mavuthela udokotela wothanda mfethu igama ubani wena ugama Mvelo abangaziyo bangazi ngoDon uyamkhumbula uDon konje ngoba iGomora lo ehlupha lapha uDon lo iGomora iDon ubani Israel Japhuthak
Lo ngiyakuthola. La lesiphethe uDr Emma uMusasa uMusa. Let's be honest, trading looks complicated, right? Charts, numbers, stress. Today I want to show you a smart way to trade using AI on Pocket Broker. Most people don't start trading because it feels way too complicated. I was the same. I was overthinking everything. But here's the game changer. Pocket Broker has AI trading. You literally press one button and the system analyzes the market and it will choose trades for you. There is no need to stress about charts. It is perfect for beginners. And even experienced traders, they use it to save time. There are over 130 assets, Forex, crypto, and stocks. You can trade anytime, anywhere. They also have tournaments, bonuses, and active community that helps you learn fast. Start today and use my promo code DUYMAY1 and get bonus. And don't forget to click the link in the description. Dokotela uThando. Bese igama ngabe ubani? Igama lami Chumani Bandazi Havok. Chumani. Okay. Havok. Ubake inkingi. Awufika khona. Jose ngoba silala ngenza ukuthi le Havok ngoyidalile. Hey. Ngenzeka ukuthi yini yani. Lo muntu eze ngaye la una how long uthandana naye? Uthandana naye. Una how long? Now 4 months. 4 months. Una how long uthandana naye? No 1 year 4 months. Ngofike ne Havok. Ngiyakasho ngibhayisisa. Ngofike ne Havok nje ngegama lakho. Ay Jayab. No akunaki ngoba senifike la nokusho ukuthi lento niyibonile ukuthi no kumele ilungiswe ibe grand yabo nokuthi uzophusha uBhavok nawe ubeke eceleni uphusha uPeace sishaye ngePeace lepahla le ne so tshela mina doc ubani igama lika Gary and na how long nithandana and uyini ubuyithanda mfethu ngaye uGary said uthola ukuthi kahle kahle ukufihlela ukuthi unomuntu esandana naye for 1 year. Okay, igama lika Gary Alicia sijole like for 4 months. 4 months. Hlangana naye emall. Shaya shopping yana. Bona ngathi ayazini lo yamlana. Plus lapha emall ngathi kushadaya kalula umuntu umthole vele engajaheli. Uyakhola ukumxhuma nje. Yeah, So sabo ku talking stage. Khona nini bafika hlangana naye emall? Hayi lutho. Okay. So yeah, obviously sabane talking stage ngixalela ukuba akajoli and all of that. Nami ngasithenga because at that time bengajoli. Okay. So we started dating. Yini ebibambe ibhungeli ngako ukuthi lingajoli yini bufocus entweni ethile loba bekubheda bengifuna ukuba sure like yabo because I'm tired yazi mawujola mani uhlukana naloya kuloya so bese ngifuna into eqinile enyana. So umntana ngikhuluma naye ngithi okay cool we can try it yabona uyathi ukuthi okay cool singajola. And then siyajola everything was okay. Everything was fine actually. For like 4 months. Yeah, for like 4 months. For like 3 months because we went to Gcina singibona ngathi khona okwenzakalayo yabo. Yeah, into engithanda ngaye like smart, yabo, independent, yeah man. Oh, yilabo ke labangahluphi. Hey, cela idansa hey. Mathatha into ezinjalo. Yeah. Nabo. Okay. Afel. Jayam. For Ngiyakuzwa. yeah. Uthe 1 year ne? Yeah. 1 year 4 months. Yeza umamazi lakho beliphethe nye out for 3 months kamnandi. Ngiyabhayisisa. Kudliwa mina njalo kulobu umnandi lobo. Ngiyabona nje ukuthi hayi kudliwa mina la. So tshela mina mfethu ukuthi uGary hlangane kuphi naye yini oyithanda ngaye. Okay so should have vele to 1 year need push. Yeah. And yeah. So uGary angifuna ngayibamba lapha. Okay. Ngayibamba nje. Mhlawumbe ngelinye ilanga vele ungagcine unesikhundla thize lesontweni kodwa. Okay. So uGary uAlisha mina naye sihlangana setaxini. Yabo setaxini ngizela etown sihlangana etaxini ngimcela amanamba. Yeah, ngicela amanamba because mina nginalokuthi mangithatha inamba okuningi sokukhuluma mangifika endlini because usukuzowehla noma ikuphi yabona. Yeah. Sikhulume mina naye sibe no talking stage ya WhatsApp sikhulume kube nokuthi siyahlanganisa siyabona ukuthi okay singamitha kanjani at least i-date nyana sikhona ukuthi sazane kangcono. Yes, yeah. Waba ile date leyo luckily ngingazi noma inhlanhla noma yini ngalosuku le date sakhona ukuthi mina naye
sendlini sokukhuluma zonke izinto sigcine sesithandana ngalo usuku lo days Yebo. na usuka i-date naye Saye necedela endlini. endlini inkulumo yeah Eish, kwaba kuningi lento okwenzeka leyo endlini la. kwaba lapho sithandana khona vele Then- bengeke ningathandani la ever then nje kwaba nje sekuba nalokuthi okay noma ngazi noma umuntu somthande kakhulu noma kanjani yabona ngabona nje ukuthi hey sekunoshintsho elibakhona la ekhaya angisezwa kahle emadlebeni ukuthi ngabe uthini lo muntu yabona kanti vele ngabe ngasola nje lapha efonini because unokuthi makukhala ifoni masonke lapha endlini afuna ukuphumela ngaphandle ayophendula ifoni ophendula ifoni ngaba futhi nama sign kodwa ngangawathatheli ekhanda ngathi ngiyafona ngisho bekuyelo ndoda le mangifona lapha kubamba yona le ndoda kodwa ngiyeza lapha esayidini nje ngiyeza bozwezwe ngoba phela umama ivenda ngithi ngiyeza bozwezwe lapha bathi ngingabi nokuyithathela ekhanda kahle okay bavukhuluma izwende sikhuluma Awusazi ngixhosa. right umama ivenda mina ngizwe nje esayidini nje zwezwe ngiyaphinda hey athi ngigama nokwezwa izwende okay yabona okay ngiphinde nje ngithi athi ngiyeke ngingayithatheli ekhanda uyayizwa leyo nto so mase ukhuluma mama sokhuluma labo zwezwe izivenda ukhuluma uyamuzwa efonini angithi ngiyamuzwa lapha uyafona ngizwe ukuthi hayi man ile ndoda le awucabangi mhlawumbe ukuthi kunomunye umuntu wezivenda ukhona umjidi wezona because uba futhi izivenda ngenza kushuthi kahlahle ngiyavele nje kuningi njengoba ngisho ukuthi mina ushintsho ngiyalibona ngenzeka phela naye mhlambe bekazama ukujabulisa imama phela athi ngifuna ukukhuluma ilanguage yakho mama yabona kodwa nje mama ifika la kodwa nje kuningi mfowami ngiyakutshela sengibuka nalesikhathi phela seside kakhulu 1 year 4 months side kakhulu mfowami ukuthi umuntu nje angavelana and ngimake sure ukuthi yonke into ngiyamenzela make sure mfowami yonke into mfowami yonke into ngiyamuzwa nje ubafu nje obathi independent ngiyasho ukuthi la kudliwa mina unokufika nezinto lapha kuyo shuthi bajabula abone ngathi mama linti kanti mina so mocabanga onabafo kulomjolo wenu nomama mocabanga ikhona into mawubheka mawuhlela uqala isikhathi emuva enispendile nindawonye kukhona mhlawumbe into mocabanga engamenza ukuthi mhlawumbe yilento yamenza ukuthi aphume aqome ngaphandle ngokwama kukho because ayikho into engamenzeli yona mfowethu ayikho konke yonke isikhathi sami ngiyamnika ngimake sure nokuthi mangifona sometimes sikwi-call noma bo 2 hours uze yena lale kusale mina kulale yena efonini kulale na kusale mina mfowami Futhi uwathi umthanda kakhulu. njengoba ngikutshela nalesikhathi 1 year 4 months bafu wona bafu umamazi mhlawumbe uma uthola ubani otholile la ukuthi umama liyaganga then ufonela omunye wena ngile ngafonela ubafu so wena wambuza mamazi mayiqeda ukufonela ubafu wambuza ukuthi hawe la ngithola amakhola kanjena plus futhi uyasho ukuthi kade usukhona la ade ususola khona ubona izinto ukuthi hayi ngathi access the way beqale ngakhona wambuza yini mamazi ukuthi hey mamazi nakho ngithola ama calls kanjena kanje nganele ngambuza kodwa kwangabe umuntu oyithathele ekhanda uyabazi nawe ufuna ukuthi avele aphambili so izinto ithathele ekhanda le relationship because nawe khona ukuthathela ekhanda naye lembuzo yamazanga ayithathele ekhanda bavele nje uyabona kwaba imbuzo engathi sekuyimanje wrong ngoba ngiyamsola ngiyambona so uthi mina ngiyambuza bangimbuza phela sekuba yimo wrong ukuthi why ngibuza shothi kahlahla ngimthembi uyayizwa leyo nto Ushaka emotional blackmail. uyayibona ke lento leyo semina phela sefuna ngiqole phela mina sefuna ngithi khululeka mama khululeka mama wena bafu umamazi khona umbuzo ekhona mhlawumbe after ukuthola ukuthi azange ngimbuze because bengibona she was always on her phone yabo most of the time so this other time ngisithathela ifoni yakhe vele ngayicheck so ngihlangana no baby 2 so it means mina ngu baby 1 abona ngathi hayi ngathi la kunenkinga umadoda okay no akunankinga bafu singanizwa ujabule nibekile lezwakala cela ukusondezele bafu imic yes hayi mina ngiright okay so ujabule ngiyalizwa bafethu and ubekile nawe ulibekile so ngisho nje ukuthi sikwenza kufanele umamazi efike uba no plan dates phakathi wena mina bengiplan ukuphuma naye okay akunankinga so umbuzo ngifuna ukwazi nje ukuthi mhlawumbe nimisele ngani nina umamazi mayifikela nifuna kwenza ngaleni mahlukana la ngifuna ukwazi ukuthi kwenzakalani why muthi sibe bayithu
1 man Don't also. fingers, yeah. Okay, lokho vele ngoba sila yikho vele sizokwazi. So sihambe sikwazi. But then wena ekhanda lakho ufuna ukuqhubeka nawo mama after la niqhubeke nithanda nilungisa izinto noma mhlawumbe ufuna uqhubeke nobafo wena uyaphuma ugrand noma mhlawumbe noma yini. Eish, angazi because ngiyamthanda yena. Engathi muthi achoose kahle angazi sobona yena mayefika. Yayibona leyo khethile engingayizwa kahle. Phela asibukeni isikhathi seside kakhulu lesikhathi. Mina naye sithandana. Akuphume lo side chick yomjitha lo. Yami yakhe sashisa mibe yakhe. No, yayibona ke lento engayifuni. Uyabona lento esimasikhumbiso kwamajita nje mhlawumbe Uyayibona ke ngibhekisela lento. yabona ngiyayizwa mothi akuphuma uside chick omjita but lana sikhuluma ngothando ngento serious yabo so wena deep down kuwena kuthini kunjenge out ukuthi ugeli wakho ukuchithelile for 4 months usafuna ukuthi ukhiphe lo ochithelile yena or ufuna ukuthi uphume wena usafuna ukuqhubeka lo muntu okuchithele for 4 months ntombazana uzomthemba lo muntu uqhubeka kwambo kwesikhathi Yabona ke njenge out nje mfethu but ke ngibuka nezinto angenzele zona presence bakhe kuyasho ukuthi lo muntu lona after isikhathi singabe but ke manje ngoba sengidisappointed ngokuzwa na ukuthi 4 months thandana nobafu ngisazojula njengayo umcabangweni lento bayenze kangaka sex kulo 4 months hey ngabusakhala so ngibuza ngoba ufuna kuphume usayijikho umjida yabo akisho ukuthi umjida engaphumi akisho ukuthi hlukana nayo girl if uyamthanda wena yes ayikho inkingi angcono siyeke yena bafa ngeke phela siyeke bani akumane kuphume yena umama phuma mama akuphume yena angasali namuntu oh awujalasali namuntu uyazwa ke manje isafuna ukumthintitha le ndoda isafuna ukumthintitha yini inkinga yakhe iwathi inkinga kababa ukungcono ukuthi niyaphuma niphume nonke siphume sonke phela manje usafuna ukumthintitha kuphume ngiyakusalela ngeke kubo decide uzosidecidela imama uzosidecidela ubafu bayisiyasala ngiyabona ke manje kodwa nje ngengimyeke mina ngengimyeke okay phase athi ngibuze wena phase njoba silana nofubazi jona nomama una 1 year umama wathi akajoli mombuzo wathi akajoli okay kwenza isilima lokho so okay wena ake ngiqala ngibuze la mhlawumbe ubujola nayo ukuthi mhlawumbe lokho kuserious ukuthi makuthiwa nawo umcimbi umuntu ufika nomuntu wakhe nawe vele uyazi ukuthi ayiqa nawo mama or mhlawumbe kunabanye unomu uba honest bukuye kuphela wena kuphela bengibona nje ifeatureana naye ngithi maybe soyiphusha until a certain point okay yeah mara the way izinto manje amakhona ayisazi so njenganje ke ufuna ukuthi enze njani aqhubeke nobaba aqhubeke nayo yini inkinga why muthi beba yithi okay like muthi mayithu ukhetha wena uzovuma mayithu asamthanda ngingahlala ngavumi phela ngingahlala ngavumi yini ngathi nayo umama lengane into yethu uyazi into yethu yabo mina wesikhathi eside mina kwenze njani ngami phela mina kadladle shothi noba funa uvumelile ukuthi ngibe yislim nawe wavuma nawe ufuna ukuvuma wena ufuna ukuqhubeka wena ukuthi ube njani ubafu lemna ngifind out like 2 months ago still wahlala umeleze njani uyazi phela ngithandana naye ngumuntu ufuna hambe phela ubafu yabo mina nguba mhlawumbe kumele icabangele wena ngingakwazi because mhlawumbe nguba uyaphika ungacabanga ukuthi hayi shuthi mama zakasamthandi uboyfriend yile nto namanje shuthi akasamthandi sosizwa ngayo ubafu bufuna ukuthi wena meqedza nje ukufind out ukuthi uthandana naye athi nje I know kanjalo nje ecabangele wena sozwa ngayo mfo wami asimfonele afuna ukuyizwa yena wena mfo sihambe udate naye ne hayi uthi siyaxabanisa naye kodwa ngizama uku-open ama mind yabo nama eyes njenge out to out sawubona mama awu khuluma nami mina umvelo okay ya ngiyaphila ngiyeza manje lapha ngithi uyakhumbula ushuni wethu besikhulume ngawo ya sacela uze ngapha ya ngicela uphume lapho mina ngila ngaphandle nje sacela uphume okay ngiyeza manje baba okay ukubiza ngobaba phela ngingcwele azambize na ngobaba
No phela umtsizwa busegazini. Manje nje yabo uthi insizwa uma usuke ekhuluma nawe seduze uma ungekho awusiyinsizwa because ukwazi ukuqoma. Shuthi akuhloniphi uma uthi anikho ndawonye. Uhlonipha amanye ndawonye. Ingozi lo muntu akathandi lo muntu lala ngawe. Uzoba isilima nje kuphela. kodwa nje uyayibona ke lento bafu. Mina angisazi umuntu kanti yena ngeke kuthande the same omthanda ngakhona. Kodwa for isikhathi esingaka. Yenzeka. Isikhathi esingaka bafu. Angithi wena adu ephusha lento. Wena adu wenza izinto. Shothi kahle hle mina obesethandweni yena ngekho. Yes. Enda kumelanga ukuthi ubhayise uqhubeke ngento kanjalo. Ziningi into mla ngaphandle. Isikhathi sikhona sengayithola usangamthola umuntu ukhona umuntu okuthandayo. Akekho umuntu ongadalelwa umuntu amthandayo emhlabeni. Njoba nawe adala ukuthi uthandele kodwa la yabo uthi akakuthandi. Shuthi na ukhona amthandayo. Mhlawumbe ngoyuba. Indlaba ukwatini babazi. Akazi ngiyadlala. Alright. Ngiyaphila. Ngicela kuma nje lapha nenda. Okay. Igama lami ngovukusi. Ngizele ukukhuluma nawe kahle eduze yabo hayi usinhlapha ngiyamqhalanisa. Igama lami ngovukusi ngibuya ku Idwaza TV. Into engiyenzayo ngenza ama vlog about umjolo. So buza nje abantu ukuthi into yabo kanjani ihamba kanjani baqala kanjani bayimisele ngane yabo especially ngoba sibe na kwenyanga yeValentine inyanga yothando yabo into kanjalo so uqoqumezela uthando kuphela so ubafula kade echaza ukuthi una 1 year ethandana nawe and happy umuntu o independent oyimela uhluphi nganex so nje uthi akamboni umuntu osifazane ongavala isikhonda sakho empilweni yakhe obvious yeah so ufuna ukwazi ukuthi ngabe mhlawumbe nawe umthanda the same yini mhlawumbe mawaseke engekho akwenzeki unithola usuhleka nabanye abafana usudedela inamba uyabona into kanjalo. Yeah, uyazi naye ukuthi vele mina ngithanda yena phela umuntu wami like siyepi mina nomuntu wami yabo and vele uye yedwa lapha enhlizweni yami uyazi ukuthi hayi yonke into it's about ubaba singathwa nje uthola imali nje manje unibhethoy uba for ilotho ethi ufuna ukuzolobola le umvenda ne yeah ushilo umvenda ufuna ukuzolobola le ungavuma. Obviously ngizovuma hayibo ngiyithanda lento yami nami ngiyawisha ukuthi sihlale endaweni since yeah okay no ngiyakuzwa no my sister angifuni ukumosha isikhathi seni kakhulu into ebalekile la ubafu une surprise ayithengile for wena then samsiza ukuthi sithole lo surprise so sifuna ukunikeza yona bese niqhubeka nohambo lweni because ushirithi niyodla then athi siqhubeka nohambo lethu. Okay yo I can't wait. You can't wait. Okay ngicela umelana ubhekele yes ngambala bafo yo yini le surprise yakho ngayari ngikutshela nje ukuthi ngiyakuthanda so namhlanje ngidecidile ukwenza into enhle yes emva kwenyanga yothando ngeValentine unanenzani khona wamenzela khona nanenzani ngamenzela yonke into yabona manje into ezenje zama surprise uyamkhihlabeza uyisikhihlabeza asibaleka u3 ke bese umdedela umvula amehlo ne 3 2 1 singasho nje sithi nje surprise hello hayibo ngizangapha ngabeni kodwa ukudidayo mama kunjani yahleka Hleki hayibo bebe ubani lo awundazi hayi ndacela ukubona mina Alisha balweni lapsweni bami baluthi ngisilima mina ne ngisilima mina hayibo bebe angimazi lo muntu ngisilima mina awumazi awumazi awundazi hayi buti mina wena uyangazi Alisha hayibo hayi uzangaye mana Alisha mana yo awumazi ubafo athi komdiba khuluma isivile lalela athi kanti omdiki mina awumazi ubafo hayi ngiyacela ukumbona uzothi yini into ekuthulisile ifa ngazi mawuvula amehlo angithukisa lo usenzile ima ne usenzile bafo cela nje ungenelela kancane bafutheni una how long uthandana no for months ngithandana naye nahlangana kuphi kanjani
Manje uzenza ngathi akazi. Mina ngisakhumbula uhlangana nami emall. Hey, ntombazana. Siswami ne adlala. Hey, No serious. Hayibo. Owangempela adlala. Uyamazi ubhuti noma umazi. Hayi amna. So yena uyisilima ngoba la kahle kahle. Hayi, which Hey, means sesibize senze yonke lento le buthiwa angikwazi. Ngize ngathatha nesikhathi. izo baby. Mamela mina. Okay. Thina ngesivenda kunalento le bayibiza ukuthi masalamusi. Yes. Into le umuntu uyaimagine asendlini acaba ngathi maybe uyabona uyenzeka kuye. So maybe lo boy okay acaba ngathi maybe mina ngikhona enhlizweni yakhe ayithathi serious. Mina angimazi but story mina angikwazi. Sivele ngiphele wamazi. Uthaka ngazi manje. Ushutha. Bafu. Akasithandi sobabili. Isikhathi singaka sispende sithuzo uthaka ngazi. Ngeke bafu. Ubafu wazi nokuthi ubafu independent. Should bayaba bobabili vele. Uzophika manje. Uthi wathola kanjani ukuthi Ngithole phone yakhe. Ningacheka nefoni yakhe if it was possible. Ngikhona efonini yakhe. Uthaka ngazi. Ngithole phone yakho ubujola nobhuti. Inamba yami uyitholephi? Ngitholephi inamba yakhe? Inamba yami uyitholephi? Mina nazi kasahlangana. Ngitholephi inamba? Uyitholephi inamba yami? Okay, manje sengiyakhumbula manje baby ukuthi kwenzekile. Niyayibona ke lento. Lo muntu lo ufuna umngani wami, uyabona? For sure maybe umngani wami uye lo. Njani ngithola nawe umngani wakho umuphi? Ubungamboni eqaleni, umbona manje masechaza. Umngani beyangiboni olalo. La kahle yithi ilima, ngiyakutshela yithi ilima bafu. Yithi nje ilima. Yenza ngoba niyabona ukuthi unezilimo. Nina is ama out. Hayi make Alicia, mana bafu, man. Sekukhuluma mina, Alicia. Like after everything engikwenzele yona, after everything I've done for 1 year, 4 months, when I still snow 1 year full, decide ukuthi athi ngimphansele ngo 4 months kepha angabi 1 kulo 4 months loyo. Like after everything, man, after everything, konke ngiyazama ukuthi ngikuthande ngikubonisa uthando. But wena ngoba nje angikunelisi shoot, angikunelisi mina. Yini into ayifunayo vele? Angikunelisi mina. Yini into oyifunayo? Mina uyangiphika ke. Man, angikunelisi mina. Yo. Izwe ke ngikhuluma ke Man, angikunelisi na. Phendula umbuzo wami, angikunelisi na njengoba uhambe uyofuna abanye ngaphandle. Problem nawe baby mawubuya emsebenzini uthi wena ukhathele so mina ngingasakhathali mina. Ngingasakhathali mina. Mara sithando sami ba izwa bathini? Ngingasakhathali mina. Izwa bathini? Bathi umuntu makakhathala ukhathala from here up to here but from here up to there. Mele bayijabula. Mfowami ngikhathele. Ngenze njani mangikhathele? Tungagasali kayo. Okay, why ungathinda ukumassage? Kaje sebenza kayo le nje. Why ungathinda ukumassage ke? Into ekwaziyo nje ungena efonini aphume nje aye ngaphandle. Ngiyabonsebenzela ntoni? Wena awukhathali like umuntu wami wena nawe awukhathali. Umuntu wami. Nami umuntu wakho. Uthawa ngazi manje. Sengumuntu wakho manje. Shiko baba. Shiko baba. Yini babayo la? Yini babayo la? Shiko baba. Man, yini babayo la? Yes manje. Shiko baba. Shiko baba. Ufunani? Into esifuna ukuyazi. Ufuna ini wena? Sharp. Man, ufuna abantu wami lalela. Abantu bakho. Abantu lalela. Oh, man. Baby mamela mina. Izwa mina ke. Man. Izwa mina. Ngeke nje ngivume leyo. Ale angeke izenze. Ngeke nje ngithi ngisuka le kwaZulu le ngiyofika ngenziwe isithembu la igoli. Izwa ngikwenza ngenziwe isithembu la igoli. Isithembu especially now. Izwa kahle lo bekuyithoy yami. Toy. Yeah, mina ngithanda wena like you are my man. Ngeke mana. My man ayime kancane. Okay, wena angisakufuni ke since wena uzilethile la. Angisakufuni. Cela ubuza my sister ne. Cela ubuza yini le eyenza ukuthi uthandana noBafo for 1 year and then wase waphuma wahamba uBafo mayekshela wamqoma. Yini le eyenza ukuthi umqome? Yini le eyenza ukuthi ukhohlwe ukuthi unendoda wena? Problem indoda yami angikhohlwanga mangifuna lo guy. Ukhohliwe nje na. Izwa ngami baby. Angimkhohlwanga just that mangikhumbula ukuthi umuntu wami endini every time like siyakwazi ukuthi sicede 3 months singayenzi umuntu wahlezi athi ngikhathele. Ngenze njani? 3 months singayenzi.
3 months yaphela. iyenzeka that's why Wena ukhathala 3 months. Lalela mfowami. which means kunalapha iservice yakhe iyakhona No, akuna service yandawo la. mara 3 months baby ufuna ukuthi mina ngiyenze uyeza njani endlini. Uyeza ngithi ezongibona. Most of the time ngisuke ngibhizi. Nginokumjikisa nje ngimtshela ngithi hey mama ngisabhizi kancane. Yeah, angithi ngisuke ngibhizi vele ngezinto eziserious. Uyayibona? Shot kahle ahle ilima la. Wena shot I understand ukuthi mina ngiyaba busy. Bafu 3 months uyaphela yini? Mina lokho nje Mana bafu mana. Yes or no? Mana phela isikhathi angithi njengoba ngisho ukuthi ngiyamjikisa. Futhi ubafuma isivele uyamjikisa. I think bafuna leyo ayikho right. yeah Ngisuke ngibhizi nje nababa. Yes, lalela baba. Asiphinde ubusy but ungakhohlwa ukuthi ubusy bakho uyajola futhi eceleni angithi. Angithi uyajola futhi. So then yenza okukodwa ke phela. Iba busy ukhohlwa umjolo. Ngeke phela imama leli ngikhohlwa kanjani sisinesikhathi esingaka. 1 year. Then manje ubalansise. Ikuphi okubalekile? Ikuphi okubalekile phasi ukuba busy nomjolo? Because if kubaleka kakhulu usho ungakhona ukuprioritize. Koyi2. Isikhathi inkinga bafu. Ngihlale ngibhizi. So mona Yana akafuna ukuunderstand lento le mos. Ngona wami ongenaso isikhathi ne. Awuthi nje siqale sithathe leso sibeke endleleni. If uyabona ukuthi awunaso isikhathi kuze kuphele 3 months umuntu wakho ningayanga enkonzweni. Eish, ngana wami vele you are bound to be cheated on. You know why? Because equality time is very important good relationship. Ukuthi ni connect spiritually, ni connect psychologically, ni connect physically as well. Yangibamba, it's very important. No, sengiyasho ukuthi it's very important in a relationship. If uyabona wena ukuthi ubusy and uyabona isikhathi ngeke usenze. Angisasho lento yala manje, sengishola nje in future ukuthi mawubona ukuthi ubusy and owangampela ispansi kubambile. And uyabona ukuthi isikhathi ngeke ukhona ukumnika umuntu wakho. Kuyoze phele mhlawumbe noma 3 months ushiye ngona umjolo ufocus mana webaba mana baba or uthola umuntu mhlawumbe ozokunderstand mhlawumbe bakhona aba understandayo because yena clearly aka understand ukuthi why u3 months because naye uzocabanga ukuthi understand khona olala naye phela nami ngicabanga because njalo into enzakalayo nabafu yabo usechithile umama kodwa uthi uthanda wena so njalo ubafu akakwazi ukuthi kudlalwa ngaye na uthandwa wena so yabo uzobuyela mos ibuya kuwena yonke lento le angeke ngiphinde futhi ngibuyele kulo angithi manje sesiyakhuluma manje uzoyenza isikhathi sokuthi very important uyabona but nakho uhlula u3 months nakho amatshitshi le yahlala ngo 5 years nengu 3 months akalona itshitshi itshitshi alikaze liyenze lonto le aliyenza aliyazi izobudwa kodwa ukubekezela kukhuluma umuntu lo ungithole mina izinto lezi ndingasithandi masiqala ukujola mina naye like besiyenza almost every day so manje I'm high libido uyangi-understand libido mama so manje ufuna ukuthi ngiyenze njani anginiki 3 months ngingayenzi lento leyo yena angijwezise ukuthi every day siyayenza like I make sense and kumina which means yena uyinika kumunye umuntu because mina ngiyazi ukuthi yena akakwazi ukuqeda 24 hours angayenzi lento leyo. Did you communicate naye wamtshela ukuthi ngicela isikhathi sakho ngimtshelile ubaby uye lo angacommunicate nami akangitshela ukuthi baby usuka ngibabhisa phansi wamtshela ukuthi bengicela ukuthi silokhunjwe akazangihlase phansi uswayiselo luningi cela ukurelease akaze ngomtshela ngiyacommunicate naye le angikaze ngicommunicate because manje mina sengiconcludeile ukuthi which means umuntu wami uyajola uyiconclude la ekhanda yeah awumbuza nobani ngibuzanga ngibonile phela umakhipha utswayi la likhishwa kuyitswayi nawo umakhipha utswayi asingayi lapho kabe my sister uyenza kanjalo le the mistake that you made ne sesenzele future futhi nakhona or mhlawumbe ukuthi niyilungisa izinto the mistake that you made ukuthi ubafu ungamhlalisi phansi umtshela ukuthi yebaba khonto sengasayitholi kuwe ekubeni mesaqala relationship bengiyithola ubu right umkhumbuzo ukuthi ekusivithi mina ngisayifuna le nto leya and ngifuna than before ngiyangibamba uyayicommunicate na because umuntu wakho lo ungakhulumi naye ubani ozokhuluma naye because yena akekho engqondweni yakho nawe awukho engqondweni yakhe anikwazi ukucabangelana ungamcabangeli umuntu hlala naye phansi ucommunicate naye umtshele into oyifunayo umtshela amanidzi akho ngobe enjalo hayi ukuthi wena uyithathele isinqumo uthi uyokwenzani uyofuna lento ongayitholi kwi-relationship ngaphandle ubafo lo yena ke mawufika kuye ke ngoba nakho ke usuphumile woyofuna wamtshela niyena ukuthi yazi kahle kahle lana mina ngekho serious nginomuntu kanje noma wafika waba umuntu serious lapha kubafu izone if umuntu umtshela iqiniso angeke anginike the way
uzothi masithi siyaqala avele akhumbule ukuthi konje unomuntu so ayeke lento leyo so that's why mina ngimfihlelile because naye futhi uyamcabangela uyabona justify uyangijabulisa uyabona justify yabona angithi yabo uyakuthanda wena umcabangelile justify wena nje manje uthi ngabe ufikile washo like saba on the same page nambe ngize ngithatha inhliziyo yami nesikhathi sami ngisinikeze wena like fully if bengisho bengizonginika the way unginika ngakhona na bengizokunika imali yona kahle noma sister ubumyuzo yini la takunika yona bemyuzo yeah straight nje bemyuzo ngizama ukujustify manje ubumyuza wena but okay guys nibona ngathi bekuredi ukuthi nilethe lezinto like ama camera lawo because manje kanti uyaphika wena wonke amalanga amasibuza la uyaphika manje make kubuza ngami uyaphika senze njani hayi bomele ukuthi ni understand phela le kodwa nayo ubafaka nalo iqiniso usuyazi ukuthi umuntu wami mara uqhubeka uyamkitaza wena for the next 2 months bafu iqinisa likho qinisa likho uthi uyamkitaza okay kulungile babuwa okay kulungile uyamkitaza for next 2 months lento itshelani wena njengomuntu wakho athi nama ngimbuze lokho lapha zwezwe lesengithini mina ufuna ngimelethe phela ngithi bathi zwezwe okay kulungile ozozozwa submit nyama nje sila wena njengamanje lento itshelani yonke yini eringa ekhanda lakho njama yini isinqumo omlusithatha njama manje siphi bangeke namadlozi nje akithi angekavume nje ukuthandana nje nesifebe uyafeba phela umuntu ukufeba kungaphandle sobala ngisifebe mina no ukufeba okungaphandle angisho ukuthi isifebe ngithi ukufeba hayi uthi ngisifebe okay it's fine zwezwe sina awubona ngari ndingandela yona ndizwezo okay ngikhumbulisa zona ndizwezo yazwa ke manje kisha khona ubaba nakho phela niyabona but as I think for the first time I think into yabo ingalunga yeah but angeke bafu uzobuyela ngizothi mangoba busy uzobuyela the reason why ngithi ngalunga the reason why ngithi ngalunga angisho bafu ukuthi ilungise but the reason why ngithi ngalunga is because balimazwe communication more than anything yabo iyona ebashayela communication abacommunicate and nayo ubafe side lakhe naye ungakhohle ukuthi wrong because yena as umjito okwi relationship azi kahle ukuthi umuntu wakhe uzoba namaneeds awuzange ucabange ngani wena ukuthi yazi kumele nginike umuntu wami into kanje kumele siconnect so naye ube nephutha lokuthini naye as out mfethu ngeke ungafuni ukuspend isikhathi nomuntu wakho urelease kanjani ni stress if usebenza 24 hours ubhihlezi so urelease nini wena what do you do uma ufuna ukurelease so naye vele automatically uzocabangani uzocabanga ukuthi uyacheat yabo but lo yena if ukhonile ukuthi enzeni acommunicate naye bebezozwana mhlawumbe umjida naye bezobuza so mina ngithi iphutha kini libe bothu likini no2 nihlule ukucommunicate and niyathandana so if niyabona ukuthi chance ikhona le yenzekile my sister and akumelanga iphinde yenzeka yes ulimaza ubafa inhliziyweni uhethekile nawe bafu ngiunderstand uhethekile but bese ba honest laba boyi2 bayathandana wena kahle ubuzovala lesikhala lo akahlulekayo ukwenza ukuzivala so wena my sister if my brother uyaxolela and niyabuyelana make sure that no sengiyayisho make sure that you communicate ungaphumi ngaphandle because leyo nto leyo nayo i-excuse if you communicate you need to communicate with your partner umtshela ukuthi ufunani ukubala ngomlomo 1 2 3 4 5 6 and then yena sekuyoba kuyena uma umuntu uyaqhubeka uyakuziba lokho so wenze njani ke usuthatha isinqumo sokuthi hayi uyaphuma uyamiyeka umchitheli futhi because nokuchitha kuyi risk ngiyangibamba my brother mina kube kuyangambe ngizothi hlalani phansi angisho ixolele but hlalani phansi nilalelane phela ngeke mfowami nakho phela kuthiwa mina uthi angimnelisi phela shoot njengoba ngingamnelisi mina intero ubrong bami shoot mina ngibhizi ngingasabi ibhizi mina ngizamelene okay yena bese uyasuka lapho uyakunanga bokhipha utswayi phela ngithi umkhipha utswayi mara ucitha uthi wena uyangithanda ngeke uhlukana naye mina ngiyalalela mama ngicela ngilalela mistake lale mana bafu mana it's not about you it's not about you angithi uyazwa awume kancane lapho mama angivele ngazi uyazi mina ukuthi ngiyakuthanda like mana ngiyakuthanda mana angithi singasakhulumi thina manje niyambona ke manje ngiyangibamba sizolunga ngiyemadoda side mina phela right akunankinga nawe uzolithola ithuba lakho so yehlisa umoya mama sacela ungilalela ngiyakuthanda like ngenhliziyo yami yonke ngiya understand ukuthi isikhathi nani
kodwa akusho lokho ukuthi wena kumele uthathe advantage ukuthi mina ngibuya ngikhathele uhamba uyofeba. Awukwazanga ngisho nelanga elilodwa nje ukhulume nami ungitshela ukuthi baby ngibona ngathi sesiyalekha lana lana kodwa uthi wena hayi njengoba ababhizi sona nami ngiyahamba ngoba busy shot la ekhaya kahle kahle kubhizi sonke sibhizi la ekhaya wena ubhizi ngapha mina ngibhizi ngapha Lecolisa. kodwa mina ngifebi phela uwena nje ongenza isilima namanje njengoba nginitshela webafu thatha iplate lakho yophaka ngalo lalela namanje njengoba ngitshela uzosho kanje vele ujwayele awuthi uyaqolisa mina sefuna ngibe manzi phela ngimqolele phela ngoba nangu uyangibheka uyaqolisa kodwa ngiyazi kuzoringa ifoni Angeke ngizomblock. Uyaqala ukuchithela bafu. kuzoringa ifoni Mfowethu. nakho phela bengingazi mina nje Wakuchithela before wambamba. akakazi achithe before ukuthi nakhona bengingazinaki izinto eziningi Sure. Okay, ngiyaqhubeka. uyayibona le nto uvele California aphume ngathi usaye banganeni bakhe kanti uza kuyena ubafu Ngizomblock baby this time around. Oh. Ngizomblock. Yebo. Cela ukubuza ke mina. kanti umana wena into oyifunayo kanti kahle kahle Cela ukubuza. Ufunani uthini? Okay, cela ukubuza. Yeah. Man, yo, yes, wait. My sister. Tshela mina. Yini ongayisho kubafo? Yini mhlawumbe khona amazoxolisa mhlawumbe or mhlawumbe ufuna ukuqhubeka naye kwenzakalani? Mhlawumbe yini into ongayisho ubhekise kubafo? Ngento eyenzeka ukuthi wena kathathu usathanda lo muntu nani wara Into yokuqala ne. Ngiyaxolisa. Mana, ngiyaxolisa. Alright. But indoda yami ndayithanda. And then ngizophuma kuwo ngizokubloka like you never existed in my life. uyezwa ke Ngizophuma kuwo. Sorry mfowethu, yazi. Yazi why into ngibangazi. Wena ulwisa ubafa ekubeni uthi uyamdamba. Uthi uyamdamba. Angibamba. So why umlwisa umfowethu because ujamiyeka? angithi uthi uyangithanda uthi uyangithanda ngenze njani Ngizobuyelana naye. solungisa phela anti kuyalungiswa emhlabeni Into nje ngifuna ukuzwa yiyo. kodwa nangu lo inkinga kahle webaba But- inkinga kahle Cela simuphe ithuba mama eqhubeka kakhulu. Yaqhubeka. Yeah, but before ngikubloka ngithi bewuyazi ukuthi bewumele ukuthi ungisendele imali. Sayithuli. Wena. Ufuna imali uqala before. awusayifuna yona le mali yakho ngizomnika mina Uzokunika baby 12,000. hanimeni kancane ngithe ngizokunika imali Yeah. Usama ukho serious. ngiyabona ngifuna imali Okay, futhi la ekhaya. wait. Angifuni imali. So man, Umpromise imali baby. wait, my sister. So uthi ubafo uyaxolisa into zomblock nani. Yeah. Okay. Bafo imapha amagama nawo ukuyiphendula ku my sister. Azi ngivele ngazi nokuthi ngithini. Ngathi ngangaphindi ngibone nje. Yeah. Qhubeke nomuntu wakho nawo. Okay. Ngiyazikhulula naye ngiyamkhulula. Okay. So right. Right. Ikhona amagama nawo ufuna ubabhekisa kubafo. Usenkingeni. Yokuphela into engayisho ukuthi usenkingeni. Okay. Na akunankinga mfethu singakuthole emotweni. Sure. Showcase. Awu. My sister. Nangu umjito. Uthithini indaba? Ngizoyisho ukuthi ngiyaxolisa baba. Manje ngizosifundisa ku-communicate, sohlala phansi sikhulume. If ngibona ukuthi kunento engekho right between mina nawe, sohlala phansi sikhulume. Angeke ngisachita. Ngiyakuthanda kakhulu futhi baba. Akukho umuntu lo ozokureplace enhlizweni yami. Ndiyamfunesa. Ngizothini phela nakuthiwa ndamfuna ngizothini ayithi vele sesinesikhathi eside Bethu. Ngicela ukukhuluma nje manje nathi ngoba sinosuku nathi siqhubeke nendlela yethu. Ngicela ukukhuluma into eqondile yabo. Ungalokho uthi kuthiwa. Njengamanje wena njenge out. Uyangena noma uyaphuma. hawu ngizomxolela kumama ngoba ngimthanda Usho. ngizokuxolela mama konke okwenzile Ngiyabonga. and ngiyacela please masifika ngicela lo mjito ubomblockile angisafune lutho ukuzwa ngayo ngizokuxolela pha ngithi ngiyakuthanda ngizothini Wamfakelani wawufaka no plastic ekudleni noma wawufaka wodwa wavuvuzela. Obvious wenza ngeplastic because angithi into yokutshontshwa even kuba nama consequences. Mina lo base ukudla ukuthi wafaka phezulu noma wafaka no plastic wadla konke no plastic. No plastic. Wadla no plastic. Awumails uboshiwe phakathi. Angizwani. Angibuzi. Ngiyabona. Hayi akunankinga. Yeah, akunake bosa ukuzwa.
Okay. Kodwa uthi wafaka no plastic. Ningasaya kakhulu, Nina nifuna ukuya phambili, nina kahle nje nifuna ukubona iphelile relationship. No, kade sikutshela Mina mawuthi uzokhumbula amazwi engiwashilo mangifika la ngithe njenge out to out. Ngifuna uthatha isinqumo esi-right because si wrong lesi ngisithathayo. Asikho wrong, si right. Ngithi nje bengenzela khona lokho uthatha isinqumo esi-right. Because into ayenzile bathi once a pirate always a pirate, once a cheater always a cheater, once a what always a what. Ayikho lento baba. Angithi ngiqoleliwe mina manje. Awushaye no plastic. Nami ngimqolele. Bafaka baqala ngophuthu. Ipapa mavendeni bawufaka epapeni lapha. Umzwile methi, othi kulungile umzwile methi akaqala umsendele u12,000 bese emblock. No, le angithi sithi angeke zayenze ngizomnika mina imali. Ngizomnika mina imali. No, ngizoyiphanda phela anti siyaphanda semphantweni. Okay. No, akunankinga. Funa understand umphando. Umphande nangapha. Yeah, cause ubonile ngathi inkingi isidalwa yini. Umphande. Ngathi ubonile inkingi idalwa yini mamazi uthi egcine ephuma ngaphandle. Yeah, uzame na. So uzame into yokuqala nje kumele ulungise ileyo. Isikhathi umphande. Umtholele phela izinto le vendor mawuhambile lezi zokuchatha in. Mhlawumbe ngenza ukuthi udinga men's clinic baba. Akunankinga abenzenzeka. Ngiyachatha phela mina hawu. Ayakubona ngathi ngibona isijaca. Thola nje amanzi ashisa ngithi no sunlight. Khathela 3 months. Hey dot, 3 months wonke. Cela nagana sibone sine right. Ayisablash lento. Hey, ungakubona ngegole kubona ezulwini. Kulungile bafethu. Ngicela nihambani phela ngithi uqhubeka ne-date. It's fine. Zonke sisabenzana nezimpica badala. Ngiyakutshela kuningi every day. But yazi ukuthi a piece of me a piece of me angisho obviously lento ugela kayenzile is very wrong, but a piece of me u10% mhlawumbe ngiya understand ukuthi why umjida amxolelile because naye ubese phuthini elikhulu futhi engamele silizike nanje lapha emakhaya ni understand ukuthi equality time is very important for relationship. Intimacy is very important for relationship. Nizama ukuthi manithola isikhathi ni connect. Ninga connecta ziningi indlela zokuconnect but nibe naleso sikhathi senu noyi2 la ni connecta khona as a couple because meningayenzi lonto leyo ninikana ispace into eziningi ziya expire ugcina usubona abanye abantu yabo ugcina usucabanga lezi zinto ezicabangayo ngoye kungacabanga ukuthi umuntu wakho mhlawumbe usho khona into akayithola khona if yena akakuniki lonto leyo. But okay ngiyakuzwa bafuna angisho simphikisana nawe but sometimes angazi angakafiki low age lezi ngizwa kodwa kushiwo nabantu ngiyabona abanye bayasho indaba ze intimacy nani vele yes ibalekile kakhulu man nise emjolweni ningabantu nithandana ngingasho emjolweni uma nithandana kodwa abesifazane ngathi bayifuna kakhulu uyabona ngeke lithi all over not ukuthi abayithandi shandisi bayithanda but sometimes you know ukuthi ayish bathanda ehlukahlukene not ukuthi ehlukahlukene isikhathi sometimes sokuyenza nokukhathala mhlawumbe nani yabo because umuntu osifazane once bathi 31 okay bafuna ukuphila ngayo and there's out even uhlala naye umuntu endlini ngeke uphile ngayo every day ngeke uyenze every day yes so yona ithanda ukuba sometimes but usho ungaphela u3 months but not ukuthi for 3 months that's my church ukuthi yeah not for 3 months yeah not for 3 months yeah because if you are attracted kumuntu wakho yabo momjida nje attracted uyithekeni yakho like attracted ngaphela yabo ngeke uqede u3 months yeah no not for 3 months 3 months is too much it's too much but le it's over angeke uphile ngocansi every day yeah noma kuthiwa uthi ufuna every day ayibo angisiyona umshini wokuthunga phela ngiyakhathala kanti manje bona ke angithi ishandisi yabo umzimba wabo masebe 31 usuvele nje uyifuna every day after 2 hours hayi ulutho ngeke akumele uthole imshini lokhunya gesini akumele uthole imshini yalele ndokudla yabo khona uthole nama sex toys uyifiqise iziphandla hayi ngamana uthole iziphandla uma ngiboza iziphandla kakhulu ngishiya phansi ubona nomshini hayi mfana uveza mafu hey la ngomzuzu welcome to
Giazo TV, another episode of Young Chola, another day, another banger, another hot one, another baby king one. Dr. M. Hey, siyanithumela. Hallelujah. Sinibingelele bafowethu siyiDwaza TV. Hawo sesiphine sabuya. Oh, yisemhlolo lo. Surprise lo ngiphathele yona. Webusi uyophela unyaka. Ayikho so. Noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi noma ngamshaya. Mponyeni. Hayi akezwa. Wena ufuna impama. Uthi ngiyanithanda yazi ukuthi Mina nje ngikhiphe. Uzisandela nje. Usithandela umnuka wena. Usithandela umnuka. Kahle. Yasina ni athi ngiyazi.